Angikubingelele mbukeli ngiphinde ngikwamukele kuphina kuphi lapho sibukele ukhona njengoba siza kuwe ngayo le video yethu lena usibona sikuyona kanti usibamba kuyona i-channel kazwelonke osikade kwenzeka i-media production okuyi-channel ehamba phambili kulethele indaba kaMaskandi ezihamba phambili nezinohlonzi ngoba lishonile ngenazo indaba zalo lapha endemeni kaMaskandi. Kade eze namhlanje usithulela usibonisa ucela uhlamba nje phansi eTranscorp kwamaphumulo lapho ngibuya khona. Mfowethu ngicela kubonga bonke ababukeli abasibukele nje manje abangama-subscriber nalabo abangakabi ama-subscriber kodwa ke abafisa ukuthi baqhubeke bengxenyana le channel ucindezela nje usubscribe ngeke ulahlekelwe yilutho uzobuxhasa thina usikhulise le channel nawe uqhubeke uzidedilize lezi ndaba ezihamba phambili ezinehlongo zalapha endemeni kaMaskandi. Bheka ngoba njengamanje njengoba ubukela yona le video liyothi iphele ubusubheme wakholwa. Ngalena ke mbukeli kokuchitha isikhathi nokushonisa ilanga sivele sisuke sihlale phezulu kwendaba kuyona sihlanganisile njengamanje kuyona le video indaba ehlanganisile futhi iyona le enkulu lapha endemeni kaMaskandi kuyona ekhulula ngayo njengamanje njengoba sazi ukuthi ukhozi FM luyiqhathile liqhathe kwi-Song of the Year kwi-top 10 yezingoma ezizohlukanisa unyaka njengamanje njengoba uMaskandi uxovene unjena nje ingenxa ukuthi lapha kwi-top 10 yokhozi FM amaqhawe kaMaskandi angenile mabili. Leyo nto eyenza ukuthi uMaskandi ungabe usakwazi ukuthi ubalance uye endaweni eyodwa njengamanje uyadonsa uhlukene phana nendawo abanye babhekele lokho kudala ukuthi lapha uMaskandi kungena ukhuzana Dlamleze womfuka mpongozi kwi-top 10 kwangena umthandini Ngcoliseka womfuka amanqele kwi-top 10 bobabili abantu bakwi-competition kumele oyedwa wabo asebenzele ukuthi awine. So abalandeli babo bavuta ngokuhlukana phana nendawo kungabalandeli bakaMaskandi. So sijabulelile ke sibone kwenzeka oqala ujabulise abantu abaningi lapho sibone iParis okuyingoma ebingangabazeki futhi nokuyingoma leyo ngempela ebithenjwe kakhulu ukuthi izohlukanisa unyaka njengoba sibone ihlala kunombolo 1 esontweni lokuqala mengabe ukhozi FM luveza ubufakazi bokuthi ngabe ibalo zimi kanjani lapha mesikhuluma nge-top 10 ubani ukunombolo 1 kuze kufika kunombolo 10. iParis ke siyibona ihloli kunombolo 1 ngesonto lokuqala lokho ngisho inkosi uMaskandi kuma Red Nation ehola isizwe ama Red Nation umthandini akakushela ehlombe lokho kwamnika ithemba ukukhulu nama Red Nation akujabulela lokho kwathembisa nje futhi kwakhomba ukuthi iParis isaqhubeka iqopha umlando njengoba sibona iqopha umlando ngapha nangapha. Esontweni lesibili ke mangabe iphuma eminye imphumela lesibili sibone ama Red Nation ehosha inyawo lapho sibone ngempela ke ibalo zishintsha ke unombolo 1 ebuyela kunombolo 2 okade unombolo 2 ebuyela kunombolo 1 okukhozana Dlamleze womfuka mpongozi kade kunombolo 2 esontweni lokuqala kunosonto lesibili sabone sehleli kunombolo 1 sakushayela ihlombe ke futhi lokho kube into enhle kakhulu ukuthi sibone improvement lapha kuma Blue Nation. So kulokho ke sibone ama Red Nation eba nezikhalo ukuthi ngabe i-top 10 ishintsha kanjani lapho ebale ukuthi ukhozana Dlamleze womfuka mpongozi uyazivotela akhomba ukuthi ukhuzana Dlamleze womfuka mpongozi unomona kungani njengamanje khankasela ingoma yakhe ukuthi iwine kubeni iParis iqopha umlando ithandwa kangaka akhala ngokuthi laphana ukhozi FM lenzelela ukhozana Dlamleze womfuka mpongozi le top 10 abayivezayo esontweni lesibili ingamanga wodwa kucindezelwa igcokama elisha ngalokho yaqhubeka ke i-top 10 yaqhubeka nemphumela abazivezele esonto lesithathu abokhozi FM kuyisonto siphuma kulo njengamanje kulehlanu lakhona lapho futhi sibona khona Dlamleze isahleli kuyena unombolo 1 umthande Ngcoliseka amanqele eza kunombolo 2 okwamasonto adlule. So lokho kule channel njengoba ke singabantu nje nathi esilandela uMaskandi futhi esumonitor esubheka ukuthi ngabe uhamba kanjani okuyikade sithole iParis ngeqomo ukuthi ngase ushaye unyaka njengoba sibona igila imanga akwenza ithina ukuthi igila imanga kwenza ababukeli bale channel kwenza abathandi bakaMaskandi kwenza abathandi bomculo ngoba ayisathandwa abantu abathanda uMaskandi kuphela. iParis ithandwa izwe lonke jikelele noma ngabe ulandela muphi umhlobo oculo kodwa iParis bayithanda abantu. So njengamanje amathemba ashabalele ngempela sibona iParis ilanga leshonela njengoba isibuya futhi ihleli kunombolo 2 kanti nesikhathi sokuthi kuvotwe siphela ngempela laphana kuba vote. So njengamanje umjolo lo kube kokuyona ingoma esesingayiphakamisa sithi iyona ngoma ezoshaya unyaka ngendlela esibona ngayo kwazise
lento eyenzeka njengamanje kule top 10 into eyenzeka futhi nasesiqaleni njengoba sibone lapho kwikhuphuka zakho sibone inkunzi lapho ungelovi kade eqhathile ngokuthi iqhawe livotelwe ngabalandeli abaningi ekuyilona livotelwe kakhulukazi wayovalwa laphana noma elitheme kuvala kwavala kuyilona elihleli phambili ngevoti lokuthi livotelwe kakhulu ilona elizobe liyinkunzi komaskandi. So igama elisha liqale kahle njengoba liqalele kuyona le top 10 nje esontweni lokuqala salibona kwikhuphuka zakho lihlelo kunombolo 1 laze la posta nalo lathi cha emncintisaneni eneqiniso ngiyohlala ngiyiwinela nje. Kodwa sithe mangabe sibuya esontweni lesithathu sabona ikhuzana Dlamini Zomfukampongo seqhokele kunombolo 1 waqhokela waze wayoshaya intambo ukhuzana Dlamini Zomfukampongo kuyona ikhuphuka zakho kwaze kwavuma igama elisha lethi cha hey luyavota uchatho. So shuthi kuvota abalandeli ke babukhuzani mangabe lisho njalo ukuthi liyavota uchatho. Lokho ke njengamanje ukuthi sibone izinto zenza kanje igcome lishiqale kahle lihlehlele ngemuva ligcina lishawa sisola abalandeli balo ukuthi cha ibona abaliqhatha nenduku abalandeli balo ngoba ibona abafike bathi iqhawe alingene emncintiswaneni mase lingenile iqhawe kuthembisa bangazi ukuthi iqhawe bazolifutela kuthi mase umdlalo usuphakathi bese bona beshiswa amakhokho abalandeli begcome lisha baye bakhumule bacaba bathi bezodlala ngenyawo bazonqoba umdlalo ekwenezi kakhuzane zibe zidlala ngama khokho akululu phela mangabe senivuta kancane abafana kusho ukuthi umdlalo usuyanehlula mase nidlala kancane ekakhuzana Dlamini Zomfukampongo zikhuphuka kakhulu mase kunjalo. So balandeli begcome elisha yinina engenisola ngokuthi igcome elisha lishawe ngalendlela elishawa ngayo emncintisaneni ngoba njengamanje nje kubukeka senihoshe ngempela futhi inyawo seniza nje kahle ngephesi ihambela phansi abantu abakakhuzani basabambe ngephesi abaqale ngayo engicabanga ukuthi yona njengamanje ezoba weza futhi ngaphesheya. So balandeli qhubekani nivote balandeli begcome elisha nithi ingoma B ku 33665 abakhuzani bonaka ngeke ngibatshele bayaqhubeka bayavota bathi ingoma E ku 33665 bafethu ngicela ukuthi niqhubeke nihlale kuyona channel nibukele amanye ama video ningakhohlwa ukuthi subscribe niqhubeke nititilize indaba ngamasikhathi hamba phambili neshisayo sibonge ithuba.